Aseqalileka amaholide asehlobo nesiminyaminya sezimoto Seziqalile edolobheni iGoli nakubuhulumeni ekhipha isexwayiso sokuthi abantu mabangabi uvanzi. Unless we do things differently, this will be the last Christmas for many South Africans. This is certainly what we do not want. We all want to live and let our loved ones also live. Likhona noma lingekho leligciwane bonke laba abasebenza amadolobheni amakhulu ngeke baziyeke izinhlelo zabo zokuhamba beyochitha amaholide nemindeni yabo emakhaya. Ikhaya njalo njengani nami ngeke singaye ekhaya ngoba nakho siyafa. Uyayibona? Mina ngibona ukuthi njengoba kunalendaba ye-COVID kumele sonke isikhathi hlezi si-away because akusiyona into ezovela iphele noma kanjani. Uma ngabe singalandeli imigomo ebekiwe angeke ize yehle kunalokho izoqhubekela phambili. Ukwenyuka kwezibalo zabathelelekayo kuvusa izilonda ezindala ezidalwe yilolu bhubhane kwabanye. Usibusiso Mbonani ohlala kwaThema uthi lona kuzoba ngoncibijane wokuqala engasenayo mama wakhe. Umama wakhe obeneminyaka engama-67 uJanet Mbonani wachitha izinsuku ezine esibhedlela ngaphambi kokuthi kumenele. Whenever you want to anticipate it, it has happened already. It only took 4 days for my mom to pass on. Nakuba sekube nezexwayiso eziningi, uhulumeni ecela ukuthi abantu bazinakekele, kepha izibalo zabahaqekile zilokhu zikhule njalo. Kuseyiviki lesithathu leliqalile lenyanga, kepha sebeyizinkulungwane ezingama-24,000 abantu asebebulawe yi-COVID-19 kulelizwe.